incwadi kaIsaya chapter 53 kusukela kuverse number 1 kuya kuverse number 2. Kuyajabulisa ke bazalwane ukuphinde sinibone emva kwesikhathi esingaka yagcinayo. Amen. Abanye sesibonana kwa social network. Kuyajabulisa ukuphinde futhi sihlangane ukuzelana ngaloko okukholwa kwethu. Ilona lo esisambona emile noma sibonana kuyajabulisa ngoba kusakhombisa ukuthi umsebenzi kaNkuluNkulu uyaqhubeka ukuya phambili empilweni zethu. Amen. Yebo singahlukana ngokwenyama, singahlangabezana nezinto ezihlukahlukene nezingafani la siphila khona. But okumnandi kakhulu ukuthi izikhathi ezifana nalezi izikhathi zokuthi siphinde sihlangane sonke siyithobe, sihlale phambi kwaNkuluNkulu, siyibandla likaNkuluNkulu. Amen. Ibandla likaNkuluNkulu ke akusithina sodwa, kodwa ibandla likaNkuluNkulu lilodwa, but uNkulunkulu elahlukanisile ngeendawo ezikuzona. Sonke siyahlangana ngokwamadokodo sikuwona, bese sihlala phansi, bese yena uNkulunkulu akhulume ngokwezwi lakhe. Namhlanje sizobuka incwadi yomuntu omema bonke abantu ukuba bahlale phambi kwaNkulunkulu, yena uNkulunkulu bese yakhuluma ngokwezwi lakhe. So ngamanye amazwi mina anginawo amazwi enginganikeza wona ngaphandle kwalawo akhulunywa yilowo owayekhuluma ngamazwi kaNkulunkulu, naye emema abantu ukuba beze abatshele ngezwi likaNkulunkulu. Amen. Uverse number 1 ufundeka kanjena: ngubani owakholwa ngesikuzwileyo? Ingalo kaJehova yambulelwe bani na? Ngokuba yakhula njengehlumele phambi kwakhe, nanjengempande emhlabathini omileyo, yayingenasimo nabuhle ukuba siyibuke. Ngizocela sikhuleke. Baba wethu omuhle, nanamhlanje Nkosi emini, Baba wethu onamandla ukuthuthumela kukumi uNkulunkulu wethu ongcwele. Lokho uNkulunkulu wethu onamandla, mina umuntu omubi ophakathi kwabantu ababi, uNkulunkulu wethu ongcwele kumele ngikhulume ngeindaba zakho. Baba wethu onamandla, ngiyathandaza ngikhulekela mina, ngikhulekela nabangizwayo ukuba uNkulunkulu wethu onamandla namhlanje uNkulunkulu wethu ongcwele kungasibe yimi okhulumayo, kodwa kube nguwe Nkosi okhuluma endlebeni zethu. Makube ukuthi Inkosi lelizwi ebelingidla ngihleli kube yilona azwi uNkulunkulu wethu ongcwele ophinde ulikhulume kubantwana bakho namhlanje. Baba wethu ongcwele, sengazi ukuthi inkazimulo kaJesu Kristu ingenziwe ibe inkulu ngalokuhlangana. Engathi inkazimulo kaJesu Kristu ingenziwe ibe inkulu nangawo lamazwi uNkulunkulu wethu ongcwele. Ngakho ke uNkulunkulu wethu onamandla, ehlanganenweni kwethu siyazithoba impela Baba wethu ongcwele. Sithi uNkulunkulu wethu onamandla, njengalokhu engekho yakusindiswa ngaphandle kwalowo yawukuzwa izwi likaKristu. Baba wethu ongcwele, khuluma kungabi ngamazwi abantu, kodwa kube ngizwi lakho elikhuluma enhlizweni nasengqondweni nasendlebeni yomuntu. Kuze kuthi Inkosi la sikhuluma endlebeni thina, wena ukhuluma enhlizweni la singesafinyelela khona, ukuze uJesu Kristu adunyiswe, libatshazwe igama lakhe manje kusibe phakade. Amen. Lana bazalwane sifunda incwadi kaIsaya. Ubaba uCekwane useke wagijima kuyona kakhulu. Ngivele ngathi sengimhlebela ngathi ke mina ngizosala sengihlala kuyona incwadi kaIsaya, ngibe sengifunda yona. Ngithema ngiphuma ke umkhizo wathi musu ukubamba iBhayibheli. Ufuna ukuthi lapha awusekhulumile uCekwane, hayi amen. Ungayenzi lonto, phinde ukhulume khona. Amen. Kungenxa yokuthi bazalana ama-passage esohamba kuwona wonke ayafana, kodwa ngiyafisa ukuthi namhlanje sike simbathe izicathulo ezizodwa sihambe siyowabuka lama-passage. Amen. UIsaya lana ukhuluma ngesisikhathi esinzima kwa-Israyeli. uIsrayeli uhlukanise kuma-kingdoms amathathu. Amen. And ngalesi sikhathi uIsrayeli ehlukaniswe kuma-kingdom amathathu kanjena, uNkulunkulu wayeyikhethela inkosi uDavide. Leyo nkosi kwakuyinkosi yokuqala eyabusa ngokulunga phambi kwenkosi uSawuli. And uNkulunkulu isikhathi la khona amahlulela khona uIsrayeli ngenxa yezenzo zakhe. And uIsaya mawufunda kule passage ufunda sengazi ukuthi
ubiza umhlangano kubantu bonke uthi wozani ngizoniqulisa namhlanje yonke lento uNkulunkulu ayikhuluma kini. Amen. And umbuzo awubuzayo kuverse number 1 iwona mbuzo kubabucekwane abe ubuzile namhlanje uthi ngubani owakholwa ngesikuzwileyo na? Amen. Uma umuntu engabiza abantu noma umuntu edeliver isprofeto eletha lawo mazwi kusho ukuthi kunamazwi abaluleke kakhulu afuna ukwa-emphasize noma afuna ukwagqugquzela ukuze abantu bonke bawezwe. And lawa mazwi uIsaya uyawabuyisa wonke kubantwana bakwa-Israyeli uthi ubani owakholwa ngesikuzwileyo. Okusho ukuthi kunomyalezo omkhulu uIsaya asewulethile noma asewuthulile lowo myalezo. Noma uma ethi lokhu esikuzwileyo naye uqobo lwakhe uyazifaka kulowo myalezo. Okukhombisayo ukuthi akasho ukuthi uIsaya ubani owakholwa nithi nina lokho enikuzwile kodwa yena uqobo lwakhe uyayifaka. Okukhombisayo ukuthi uyazisusa yena njengomuntu omemezela umyalezo ubuyisela kumnikazi wawo lowo myalezo. So ngamanye amazwi uIsaya ku chapter number 6 ubizwa uNkulunkulu uthi wosu uzokhuluma kulaba bantu uthi izwani kodwa ningaqondi. Amen. Ngokuba inhliziyo yalabo bantu siyabalikhulu. Uma uNkulunkulu embiza uIsaya umbiza phakathi kwesizwe esingekho ngcwele. Amen. Umbiza phakathi kwesizwe esingekho ngcwele, umbiza phakathi kwabantu abangalungile. Mawufunda incwadi kaIsaya chapter number 6 uNkulunkulu uyazembula lapho. Uthi kuverse number 1 ngomnyaka wokufa kwenkosi uZiya ngabona uJehova ehlezi esihlalweni sobukhosi esiphakeme nesiphakemeyo umsila wengubo yakhe ugcwalisile ithempeli. Uveza la uNkulunkulu eyiveza kuyena uIsaya. And mayimveza uNkulunkulu uveza ubuhle nokuphakama kwakhe. Enye yama-features noma enye yezinto ezichazayo ukuphakama kaNkulunkulu yisihlalo uNkulunkulu azimise kusona. Uthi uIsaya ngabona uJehova ehlezi esihlalweni sakhe sobukhosi esiphezulu. And lesi sihlalo uyasisusa phezu kwazo zonke izihlalo ezikhona emhlabeni usibeka kube yisihlalo esiphezulu kunazo zonke nesiphakemeyo. Abe siyachaza ukuthi umsila wengubo yakhe ugcwalisile ithempeli. Aveza ukuthi uNkulunkulu uyadunyiswa ezulwini ngenxa yobuhle bakhe, aveza amakherubi namaserafi. uIsaya mebuka lobubuhle bukaNkulunkulu kuverse number 3 uyabuka amakherubi namaserafi ememeza ethi ungcwele uJehova Sebawothi. Aloke imemezela le message eyiphinda ukuthi uNkulunkulu unestandard esingaphezulu kwesabantu. Noma uNkulunkulu wahlukile kunezinto zonke. Amen. And kuverse number 4 sibuka nendawo akuyona uNkulunkulu kuthiwa insika zomnyango zathumela ngezwi lomemezayo indlu yagcwala umusi. So ngamanye amazwi uNkulunkulu mekhuluma ubukhona bakhe biyazwakala nakwi-presence yamazulu. Nayi indlela uIsaya responda ngayo kuverse number 5 uthi ngase ngithi mina maye kimi ngokuba ngiphelile lokhu ngingumuntu ozindebe zakhe zingcolile. uIsaya mayebuka uNkulunkulu omuhle kanje yinye into ayikhumbula yena uqobo lwakhe ukuthi yena njengalomuntu omkhombisa lento uNkulunkulu akafanele ukuma phambi kaNkulunkulu. Amen. Uthi uIsaya yabuka mina ngimubi ngokuba izindebe zami zingcolile. Methi izindebe zami zingcolile akakhulumi nje uIsaya ngamagama aphuma emlomeni wakhe kodwa ukhuluma ngento eqhamuka enhlizweni yakhe. Lokho kuphuma emlomeni womuntu kuyi-expression noma kuphimisela kwaloko okusuka enhlizweni. Amen. Uthi uIsaya ngimubi kusukela enhlizweni yami. Abesethi ngihlezi phakathi kwabantu abazindebe zabo zingcolile. Akagcini ngokuzimangalela yena yedwa, umangalela nabantu aphila nabo. Umangalela abantwana bakwaIsrayeli. Uthi nabo uqobo lwabo bangcolile. Amen. So ngamanye amazwi ekubizweni kaIsaya ubiza ukhonjiswa lo uNkulunkulu ongcwele kanjena. And mayebiza uIsaya yena uqobo lwakhe uzivumela ngomlomo wakhe ukuthi abantu babe kangakanani.
uNkulunkulu abesemnikeza ke message uIsaya kuverse number 6 athi kepha landizela kimi elinye lamaserafu yazikhalela verse number 5 athi mina umuntu aziveza ukuthi unjani. uNkulunkulu besemthumela ingelosi igijima ithatha ilahle ngodli ealtare ithinta izindebe zikaIsaya. Niyalazi ngisho iculo elithi Thixo kaEliya thinta izindebe zethu ngomlilo ongcwele. Amen. I-expression yokuthi uNkulunkulu ukhiphe kokwakhe ukungcwelisa uIsaya. uNkulunkulu ukhipha kokwakhe uyamngcelisa uIsaya. Verse number 7 lathinta umlomo wami lathi bheka lokhu ukuthintile izindebe zakho ububi bakho sebususiwe nezono zakho zihlanguliwe. Futhi ngezwa izwi lenkosi lithi ngiyakuthuma bani ngubani oyawukusiyela na ngase ngithi bheka nangu mina ngithume mina. Umuntu osebekwe endaweni engcono usefanelwe ukuthunywa uNkulunkulu phezulu kwabantu abangekho ngcono. So ngamanye amazwi uIsaya yonke imessage ayikhulumayo iqhamuka emlomeni kaNkulunkulu uqobo. So mayehlele nalabo bantu ethi ngubani owakholwa ngesikuzwileyo it because yonke into uNkulunkulu ayikhuluma kuyena iqhamuka kuyena uNkulunkulu njengoba injalo. Naye uIsaya akazikhiphi mayekhuluma ngale message uyazifaka uqobo lwakhe ukuthi yena uqobo lwakhe uyingcenye yale message eshiwo uNkulunkulu. Amen. Kuona uIsaya chapter number 53. Ingakho kuIsaya ebanikeza lo myalezo ethi ubani owakholwa ngesikuzwileyo na abese veza ukuthi ingalo kaJehova yambulelwe bani na. Usechazile kubacekwana ukuthi uJesu Kristu uyingalo kaJehova. Kodwa abantwana bakaIsrayeli vele uNkulunkulu bedeclareile kubona noma beshilo ukuthi ukhulume kulabo bantu kodwa ngeke baze bezwe ngokuba inhliziyo yalabo bantu seyaba lukhuni. Imessage yonke uIsaya abezoyishumayela bengeke bazibayizwe abantwana bakaIsrayeli. Amen. Uverse number 9 ka chapter number 6 uthi yathi hamba usho kulabo bantu uthi yizwani kepha ningaqondi, bonani kepha ningazi. Yenza inhliziyo yalabo bantu kuba ikhuluphale nezindlebe zabo zibe buthundu. Ufipheza amehlo abo funa babone ngamehlo abo bezwe ngezindebe zabo baqonde ngenhliziyo yabo babuye baphiliswe. Ngamanye amazwi uIsaya imessage noma umyalezo azowushumayela kulabantwana bakwaIsrayeli yonke ngeke baze bayizwe. Ngamanye amazwi kaIsaya awukwahlulela phezulu kwabantwana bakwaIsrayeli. Noma ngabe sebeyizwe kangakanani kodwa inhliziyo yabo izoqina izokhuluphaliswa ngoba isikhathi sokuthi uNkulunkulu abahlulele. Amen. So ingakho kuIsaya ebalandisa la ethi ngubani wakholwa ngesikuzwileyo na. So uthi yonke le message engishumayelayo akekho ozoyikholwa phakathi kwenu. Amen. Kule ncwadi bazalwane kaIsaya chapter number 53 yona ncwadi kubaJuda abangathi mebeyibona bese bayakholwa uJesu Kristu. Kodwa futhi yona ncwadi abathi mebefika kuyona bese bayakhubeka uJesu Kristu. uJesu Kristu la uvezwa njengengalo kaJehova. Uthi leyo ngalo yambulelwe ubani na? Why le uIsaya ethi ingalo kaJehova yambulelwe ubani? Kubantwana bakaIsrayeli babezwa leyo mazwi ayikho into abazoyiqonda ngoba abazi nokuthi kuyingalo ngoba kwenze njani. Amen. Mayithi ingalo kaJehova yambulelwe bani na? Because akekho wambulelwe yona kuyona. Abayazi ingalo kaJehova kubona. Amen. Abese yaqhubeka uIsaya kuverse number 2. Aveza into ezimbili athi ngokuba yakhula njengehlumela phambi kwakhe nanjengempande emhlabathini owomileyo yayingenasimo nabuhle kuba siyibuke. Mawungayithatha uyibeke kulesi prophet usizwa ayikho into eyizoduma ekhanda lakho ukuthi kwenzakalani. Amen. Because uIsaya la ukhuluma ngokuthi yakhula njengehlumela phambi kwakhe. Yini ihlumela isitshalo uthi uIsaya la kunesitshalo uNkulunkulu esingumuntu azositshala emhlabeni. And lesi sitshalo mesitshalo emhlabeni sizokhula lesi sihlahla lesitshalo emhlabeni. Usebenzisa igama elithi lapha ihlumela. Amen. Uthi ngokuba yakhula njengehlumela futhi lesi sihlahla siyatshalwa bese siyakhula. Abese futhi asiveza ukuthi lesi sihlahla sitshalwa siyimpande. Okushuthi sitshalwe ebuncaneni baso.
most of the time makutshalwa imbewu ukuthi kuye kutshalwa imbewu ukuze imbewu ikhiqize isihlahla, kodwa la kuthathwa isihlahla esesikhona kwenye indawo silethwa kwenye indawo, and kuthathwa imbewu yakwenye indawo ilethwa kwenye indawo. Uthi nange njengempande kuvezwa lowo ozotshalwa, uthi uzotshalwa njengempande emhlabathini owomileyo. And uNkulunkulu mekhuluma ngomhlabathi owomileyo la ukhuluma ngabantwana bakaIsrayeli, ukhuluma ngezwe lasemhlabeni. Awu amen. So ngicela nje bazalwane ukuchaza ukuthi kungani uIsaya ekhuluma ngalawo mazwi na. Lawo mazwi abaluleke kakhulu kuNkulunkulu ngoba ku-chapter number 2, ku-chapter number 52 ubekade echaza ngobuhle bukaJesu Kristu noma ubechaza ngomesiya obezofika. Umvesa ku-verse number 13 eyinceku yakhe uthi bheka inceku yami iyakuphumelela kahle, iyakukhuliswa iphakanyiswe, iphakame kakhulu njengalokhu abaningi babemangala ngayo, ubuso bayo babonakele kunabantu bonke. Uyamchaza uJesu Kristu aze ofika ku-verse number 15. Amen. So ngamanye amazwi yingakho chapter number 53 uverse number 1 kuya verse number 2 siuqualify noma siufanele sikubona ufanele ukuchaza uJesu Kristu ngoba uchapter number 52 uverse number 13 kuya 15 uchaza yena uMesiya obeza ukuze emhlabeni. Kungani bekufanele kuze uMesiya na? Ochazwa njengalendlela ukuthi uzawukuza ngalendlela. Okoqala uzovela eingalo kaJehova. Number 2 unjengehlumela, unjengesihlahla esithathwe impande kwenye indawo yatshalwa kwenye indawo ukuze sikhule leso sihlahla khona. Amen. Kungenxa yesimo sikaIsrael. Kungenxa yesimo sikaIsrael. Akusikona nje kungenxa yesimo sikaIsrael kuphela, kodwa kungenxa yesimo sabantu bonke abakhona emhlabeni. Amen. Cela sibheke kwincwadi yamaRoma chapter number 5. Incwadi yamaRoma chapter number 5 kunezinto umpostoli Paul asikhombisa yona la. Ku chapter number 5 verse number 6 uthi ngokuba sisebuthakathaka uKristu Jesu wafela abangamesaba uNkulunkulu ngesikhathi esifaneleyo. Verse number 12 ngakho ke njengalokho isono sangena ezweni ngamuntu munye nangesono kwangena ukufa, ngokunjalo ukufa kwafikela bonke abantu emhlabeni lokhu bonke bonile. Lokuqala sithola ukuthi abantu bonke emhlabeni bonke bonile, and evidence yokuthi bonile noma ubufakazi bokuthi abantu bonile babonakala ngokufa okwangena ngamuntu oyedwa. Amen. Ngamanye amazwi kusho ukuthini lo? Kusho ukuthi uma sibona umuntu efa, umuntu ofayo kungubufakazi bokuthi yena wonile. So ngamanye amazwi uma umuntu ekhona ongafi singasho lowo sithi akonanga, kodwa lowo ofayo ufakazi bokuthi wonile. Amen. Umuntu wonile phambi kaNkulunkulu and lithi bonke bonile, and ibone ngenxa ukuthi ngamuntu munye kwangena isono ezweni. Amen. Le ncwadi sibuyisela back kwincwadi kaGenesis chapter number 3 verse number 15. I-problem yabantu emhlabeni yini? Isono. And isono siyabusa emhlabeni. Ngale nje kokuthi kukhona amanye amakhosi abantu abawakhonsamelayo, kodwa kuyiyona nkosi esinizibethele emhlabeni yileyo nkosi ekuthiwa isono. And isono siyinkosi esinibethela phezu kwayo yonke impilo yomuntu osemhlabeni. Amen. Verse number 13 ngokuba isono sasikhona ezweni kungabe bikho umthetho, kepha isono sibalelwanga ungekho umthetho. Nokho ukufa kwabusa kusukela kuAdamu kwaze kwaba kuMose naphezulu kwabangonanga ngendlela yesiqo sikaAdamu oyisifanekiso sakho beyawukuza. So ngamanye amazwi isono sesithathe over emhlabeni sibusa wonke umuntu. It doesn't matter ukuthi bonke abantu mebebizwa uNkulunkulu noma bebesetshenziswa uNkulunkulu, whether uAdam noma uMose, even uNkulunkulu ngaphambi kokubaletha umthetho emhlabeni, vele isono bese sikhona sibabusa abantu bonke emhlabeni. Amen. Kuverse number 18 ngalokho njengokuba ngasiphambeko sinye kwaba khona ukulahlwa kwabantu bonke, kanjalo ngesenzo sinye sokulunga kwaba khona ukulungisiswa kukho konke ukuphila kubantu bonke. So ngamanye amazwi abantu bami belahliwe. Ubani obalahliwe? uNkulunkulu. Amen.
bami abantu belahliwe phambi kaNkulunkulu ngenxa yani ngenxa yesono. Amen. Yini eyenza ukuthi abantu balahlwe? Kungenxa yomthetho. Verse number 20. Kepha umthetho wangena ukuba isiphambeko osande, kodwa lapho kwavama khona isono, umusa wavama kakhulu, ukuze njengalokho isono sabusa ngokufa, nomusa ubuse kanjalo ngokulunga. So ngamanye amazwi, emhlabeni kunesidingo sokulunga. Ngoba ukulunga kukho emhlabeni. Ingakho uIsaya mema phambi kaNkulunkulu uthi bheka mina muntu ngokuba indebe zami zingcolile. Ngimubi kusukela ngaphakathi enhlizweni yami kuya ngaphandle. Ena ngimubi ngedwa nabantu engiphakathi kwabo babi bonke. Amen. So ngamanye amazwi emhlabeni kune-absence noma abukho ukulunga okuphakathi emhlabeni. So ngamanye amazwi bazolwane mayithi lento isono sangena ngamuntu munye nangesono kwangena ukufa, isono safikela abantu bonke emhlabeni. Isono sangena ngoAdam. And isono seyayibusisa emhlabeni, and sihamba ngenzalo kaAdam. Inzalo kaAdam yiwo wonke umuntu wesilisa ozelwe emhlabeni. Amen. Yiwo wonke umuntu wesilisa ozelwe emhlabeni. So ngamanye amazwi uma umuntu ezelwe ngumuntu wesilisa, uzelwe ezalelwe kusona isono. So ngamanye amazwi ayikho isolution engaqhamuka kwinzalo kaAdam. Ayikho isolution engaqhamuka kwinzalo kaAdam. So ngamanye amazwi uJesu Kristu uma eqhamuka kuzomela noma uNkulunkulu uma esolve iproblem yabantu kuzomela asolve le problem yesono esibusa emhlabeni wonke. Amen. So indaba ke bazalwane ayisikho nje kuphela indaba yombuso. Umfowethu uCabani ukwakhuluma la ngokuthi umbuso kaNkulunkulu is a problem. Now sengibuyele emuva ke manje. Ubaba uCabani ukwakhuluma ngepast, wakhuluma ngefuture, wakhuluma nephakathi nendawo lokusebenza kaNkulunkulu. So mina ngifuna ukungena kulona ke icebo lokusebenza kaNkulunkulu. Cela sibuyele kuona uGenesis chapter number 3 uverse number 15. Kunembuzo abantu abaningi abayibuzayo ukuthi wayekuphi uNkulunkulu umuntu ona? Angizoyiphendula futhi namhlanje ngoba uNkulunkulu wayekhona umuntu ona. Angisho ngiyayiphendula. Kodwa ngiyasho ukuthi umuntu wayenjani? uNkulunkulu wayekhona umuntu enzenjani? Ona. Kodwa umuntu wona ngokwentando yakhe. But umuntu mayesonile enxuswa inyoka noma enxenxwa inyoka, wona umuntu phambi kaNkulunkulu kwabe sekungena ubutha phakathi kamuntu noNkulunkulu. And inyoka mayiqhamuka kumuntu wesifazane iyodwa into emtshela yona. Ithi uyazi uNkulunkulu ukuthi manidla nizohlakanipha and whatever that ayishoyo. Umuntu wesifazane inyoka yaqala umuntu wesifazane walalela ini inyoka. Kanjalo nomuntu wesifazane watshela uAdam lalela umuntu wesifazane sonile. Konakala kanjalo ke emhlabeni. But iproblem engiyibona inkulu kakhulu probably why noma angithi wayengona uEva. Kodwa kuba konanga uAdam ngaba yikho inkinga. Ngoba ngabe kwabhubha uEva kuphela. Ube nje umuntu esilisa wayibamba ngabe si right. Ngoba ukuzalana kwabo kwangeke kuze kona umuntu phakathi kwabo. Ngabe mhlawumbe imbewu yokulunga yaqhubeka. But iproblem iyaqala mhla umuntu esilisa naye sethatha ehle. Kanjalo bobabili babe sebengena esonweni. Ingakho incwadi yamaRoma chapter number 5 ayisho ukuthi kuona kwaqhamuka umuntu wesifazane. Ngiyengizwa abantu abaningi bethi iproblem kwakumuntu wesifazane bayinkinga labantu kusho amadoda. No, iproblem kwaba uAdam. Uyinkinga lo muntu. Uyinkinga uAdam ngoba uyena kwangena ngayo isono. And ngesono kwangena ukufa emhlabeni. Amen. Ngamuntu munye uAdam kwangena isono safikela bonke abantu emhlabeni. Why kubaluleke kangaka lokhu bazalwane? Kungenxa yembewu kaAdam. Amen. Usathana into ayithagetha yini? Imbewu kaAdam. So ngamanye amazwi uma umuntu wesilisa ona kuqalekiswa konke nembewu yakhe. Konke enjalo ukisho uma ngivangela ngiyayithi mina nginabantwana abancane abawu2 engibathandayo engifisayo futhi ukuthi bakhule babe nefuture. Kodwa mangisuka manje ngidriver imoto ngishayisa abantu mhlawumbe 10 bafe. Bese ngiyaboshwa. Ngeke ngikwazi kuma phambi kwejaji ngithi inkosi yenkantolo nginezingane ezincane bese liyangiswa. So ngamanye amazwi ukona kaAdam kuveza uNkulunkulu elungile.
because uNkulunkulu olungile wahlulela uAdam ngoba uma uNkulunkulu angahluleli uyobenza njani abantu abadlwengula nabo bonke abantu abonile emhlabeni. Lento yokwahlulela kaNkulunkulu iyasabisa ngoba akakhethi balala muntu uma ehlulela. Noma ngabe wone kancane noma ngabe wone kakhulu bonke abamaphambi kaNkulunkulu bayahlulela. And into siyibona kuGenesis chapter number 3 uthe ubaqokana sibona umusa kaNkulunkulu kuGenesis chapter number 3. Futhi sibona ulaka likaNkulunkulu because uNkulunkulu akukhathalele ukuthi udle emthini kuphela. Uthi awuphinganga awuzange uhambe wenze nani ngingcono ngosibanibani. Uma uNkulunkulu ethe ungenzi wenza, therefore uyawukufa nokufa. Oh amen. Incwadi kaGenesis kalokhuzana kaEzekiel chapter number 18 verse number 4 uthi yonke imphefumulo ingeyami, umphefumulo onayo uyawukufa. Yonke imphefumulo ingeyami. uNkulunkulu une-ownership yabantu. Kodwa uNkulunkulu wahlukile ulungile. Yingakho uIsaya emaphambi kwakhe ethi bheka ngoba mina umuntu ngimubi. Masi maphambi kaNkulunkulu ayikho into esingayithola ngaphandle kokwahlulela okungcwele. So ngamanye amazwi phambi kaNkulunkulu akukho mahluko. Noma ngabe uyiJuda noma ngabe uyiGreek, wonke umuntu owenzile isono ngendlela efanayo wonile phambi kaNkulunkulu. Noma ngabe wantshontsha ushukela, noma ngabe weqa umgaqo, noma ngabe waphinga, noma ngabe wenzani, mawume phambi kaNkulunkulu isono siyisono. Ingakho uNkulunkulu ethi njengalokhu udlile, therefore wabese letha isiqalekiso kowesilisa, waletha isiqalekiso kowesifazane, waletha isiqalekiso enyokeni. But ngaphezulu kwakho konke lokho uNkulunkulu wabese letha nesolution ku verse number 15. Oh amen. Leyo kwakucekwana nathi masithokozele yona. Uthi ngizakubeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane. Utshela inyoka. Uqalekisa inyoka. Uthi ngizobeka ubutha phakathi kwakho nowesifazane. Okusho ukuthi umuntu wesifazane nenyoka la khuluma ngayo uNkulunkulu la kuzoba khona ubutha phakathi kwakhe. Naphakathi kwenzalo yakho nenzalo yakhe. Okusho ukuthi kuzoba nenzalo yenyoka nenzalo yowesifazane kunobutha lapho futhi. Okwesibili lokho. Abesethi yona iyakuchoboza ikhanda lakho. Akasho la ukuthi izinzalo mhlawumbe uzocabanga ukuthi kuzoba nezingane zikaSathane mhlawumbe ezohamba zimelana nezingane zowesifazane. No, kuzoba nenzalo yowesifazane bese kuba nayo inyoka kunobutha phakathi kwalabo bobabili. Uthi yona iyakuchoboza ikhanda lakho, wena uyakuchoboza isithendo sayo. Isolution la iqhamuka kuleli agama elithi inzalo. Oh amen. So ngamanye amazwi njengalokho isono singenile kubantu saqala sabusa wonke umuntu wesilisa othi uzama ukuthola umntwana uzozitholela isono esincane. Uzozitholela isono esincane. uNkulunkulu uthi yini isolution la? Uthi inzalo yowesifazane. Inzalo yowesifazane. So ngamanye amazwi inzalo yowesilisa iyasuswa ekubeni isolution because vele siyiqalekisile. Kodwa inzalo yowesifazane iyona eyakuchoboza ikhanda lenyoka. Leli gama lithi inzalo it's a seed. Inzalo ikhuluma ngomuntu. Ikhuluma ngomuntu ozozalwa ngomuntu wesifazane. Lowo muntu ozozalwa ngomuntu wesifazane uyena oyokuchoboza ikhanda lenyoka. Umbuzo omkhulu ukuthi uyozala kanjani umuntu wesifazane engekho umuntu wesilisa. Oh amen. Sizobuyela kulo mbuzo. Moya Genesis chapter number 20 Genesis chapter number 8 verse number 21. uNkulunkulu uyakhombisa la lento isiqhubeka phakathi kwabantu. And la uNkulunkulu ubabukile abantu bebaba emhlabeni banda ngobubi. Uyayizwa ke indaba uma ufunda kuGenesis kusuka chapter number 4. Qala kuzala uKayini noAbel waqala ubulala umfowabo, kwanda nje ububi banda ububi. Kwaze kwafika la khona uNkulunkulu ethi kuNoah, ngene emkhumbini ngikusave wena nomndeni wakho. Oh amen. Nanti amazwi akhulunywa uNkulunkulu ku chapter number 8. Uthi la ku chapter number 8 ku verse number 21. Uthi uJehova wezwa iphunga elimnandi. uJehova wathi enhlizweni yakhe, angisayi kuphinde ngiqalekise umhlaba ngenxa yabantu ngokuba imicabango yomuntu mibi kwasebusheni bakhe. Nayi into ayisho uNkulunkulu. Uthi umuntu mubi nini? Mubi mhla esukuma ekhula enza ama decision amasha. No. Umuntu akabi mubi ngoba semdala. Umuntu akabi mubi ngoba use-influence wabangani. Sekukhona abamhlebele kubi. Mubi kwa isebusheni bakhe. Oh amen.
umuntu mubi kwayisebusheni bakhe. Yini embi? Imicabango yakhe mibi kwayisebusheni bakhe. Angisakuphinde ngibhubhise konke okuphilayo njengalokho ngenzile. And ukhuluma la ukuthi angeza wabhubhise ngamanzi, akasho siyaza wabhubhisa abantu. Kodwa siyaza wabhubhisa ngamanzi njengalokho enzile before. Oh, amen. So ngamanye amazwi kune problem emhlabeni. Ithini problem? Ithi ububi biyani. So ngamanye amazwi njengoba uNkulunkulu esesindisa unolo, uyathola ku chapter number 4 ukuthi noma uAdam esebatholile abantwana, wafa uAbhela kwasala uKayini, banda abantu emhlabeni ngenzalo kuAdam nekaKayini. Kodwa futhi later siyathola ukuthi kwaba khona inzalo yabalungileyo. Kodwa leyo nzalo yabalungileyo iyona eyakhula kwaze kwafika kuNoah. But noma uNoah esesindisiwe, ububi baqhubeka baba khona emhlabeni. Awu amen. Ingakho sithola manje eBhabhela abantu befuna ukwakha umphongolo onyukayo ezulwini. uNkulunkulu wabahlakazela ezizweni zonke ngoba vele ububi buyaqhubeka emhlabeni ngoba inzalo wesilisa iyona embi and ububi benzalo wesilisa iyona edluliseleka kubantwana bakhe. Awu amen. Okwesibili igama lethi inzalo sipinde silithole kwincwadi kaGenesis chapter number 49 uverse number 8. Sipinde sithole elinye igama lapha elithi Genesis 22 uverse number 15. Sipinde sithole elinye igama lapha elithi inzalo kwindoda ethu Abraham. Ngesikhathi uNkulunkulu esehlengile uNoah wazala amadodana, lawo madodana wonke ahlukana ebusweni bomhlaba, and kwiline eyodwa lawo madodana kunendodana kwisizukuzalo sayo siyifica uAbraham. uAbraham la uNkulunkulu uyambiza, usechazile ubabcewani ukuthi umbize ezweni ebelikhonza uNkulunkulu. Uyambiza uAbraham uthi phuma ezweni elakini, ngifuna ukukuthatha ngikise ezweni engikunikeza lona. Awu amen. And uAbraham uyaphuma uhamba nonkosikazi wakhe, siyambona naye ukuthi ubeyindoda esayisoni ngelinye ilanga uhamba nonkosikazi wakhe eGibhithe, uyamphika unkosikazi wakhe ukuthi udade wabo ngenxa ukuthi wayesaba abantu, and siyabona ethatha abafazi ababili ngenxa ukuthi wayekhathele efuna ingane, and uNkulunkulu engazithembi izethembiso zakhe, kodwa uNkulunkulu remain faithful noma uAbraham emuke njalo. Kodwa kuyena leyo ndoda uNkulunkulu ayibiza lithi iBhayibheli iyakholwa uNkulunkulu. Chapter number 22 uthi uNkulunkulu ayinikele ngendodana yakhe ukuze uNkulunkulu uthi wayitesta ngamanye amazwi le ndoda ukuze abone ukuthi iyamthemba ngempela uNkulunkulu. Abraham ethatha indodana yakhe anikele ngayo uNkulunkulu, athi sezoyihlaba athi bheka nayi yini uthatha yona. Mayiseqedele uNkulunkulu ukhuluma lamazwi kuyena kuverse number 15. Lithi ingelosi kaJehova yayisimemeza kuAbraham ngokwesibili isezulwini ithi ngizifungile usho uJehova ukuthi njengokuba ukwenzile lokhu ungagodlanga indodana yakho eyodwa, ngiyakukubusisa nokukubusisa, ngandise nokwandisa inzalo yakho. Le ndoda engenayo abantwana unkosikazi wayo uSara yagcina isithola ingane ngesiqilo, but uNkulunkulu sayithembisa ukuthi izomthola unkosikazi ingane noma izoyithola inzalo kunkosikazi wayo, ibe ngangezizukulwane nezinkanyezi zezulu nangangesihlabathi sasogwini solwandle. Inzalo yakho inqobe isango lezitha zayo. So ukhuluma la ngabantu abazozalwa kuAbraham, abazothola lesibusiso, abazonqoba babe yiyo yonke into emhlabeni uNkulunkulu ayisho. But ku verse number 18 uNkulunkulu usayishintsha inkulumo. Uthi la verse number 18 nangenzalo yakho, akasakhulumi ke manje ngesizukulwane, kodwa usekhuluma ngenzalo, which is the seed. Uthi nangenzalo yakho ngiyakubusiswa izizwe zonke zomhlaba ngokuba ulalelile izwi lami. Usathi uNkulunkulu kwinzalo kaAbraham, kwinzalo yakhe, therefore uzokwazi ukuthi aphinde abusise izizwe, noma uNkulunkulu uzokwazi ukuthi aphinde enzele umusa izizwe eziningi. Kwincwadi kaGenesis chapter number 49 uke wayivula ubabcekwane kuverse number 8, kuyona igeneration kaAbraham sithola uIsaka azala uJakobe azala amadodana awu-12. Kumadodana lawo 12 abuyele eGibhithe, eseshona uJakobe before ashone ukhipha lesi sibusiso esiyisiprofeto. And mekhuluma ngalesi sibusiso esiyisiprofeto uveza elinye igama elithi inzalo futhi kwincwadi kaGenesis. Awu amen. Uthi verse number 18, Juda abafowenu bazokudumisa wena, isandla sakho siyawukuba
jingweni sezitha zakho amadodana kayihlo ayakukukhothamela uJuda uyibhongo lengonyama wenyukele empangweni ndodana yami uguqile ulele njengengonyama nanjengengonyamakazi ngubani oyakukumvusa na intonga yobukhosi abeseqala manje khuluma ngentonga yobukhosi athi la ayikusuka kuJuda ulentuzana into ayenza uJakobe la utshela uJuda ukuthi in his line noma mhlawumbe kubukhosi bakhe ndothi chaza babutshengwana ukuthi intonga iyasuka koyedwa idlulele koyedwa uthi la kuJuda ila kuzovela khona amakhosi abesethi ke nozime lokubusa phakathi kwezinyawo zakhe aze afike yena olufanele lona nezizukulwane ziyakumlalela but manje ulentuzana uJakobe mekhipha lesisibusiso usikhipha kuJuda and isibusiso akasikiphayo la uJakobe akakhiphi isibusiso senzalo kodwa ukhipha isibusiso sobukhosi uthi la kuwena Juda kuzoba khona ubukhosi kodwa lobo bukhosi buzohamba buhambe buze kufika umuntu othize obufanele lobo bukhosi amen and lobo bukhosi kuverse number 10 uthi intonga iyokusuka kuJuda nozime lokubusa phakathi kwezinyawo zakhe so uJuda because uNkulunkulu wayekhulumile wathi uzokubusa izizwe ngomuntu othize la kuJuda useyasidlulisela uJakobe isibusiso uthi kuJuda kuyena ke kuzohlala lesibusiso sobukhosi and siyohlala phakathi kwesizukulwane sakhe kodwa not forever aze afike olufanele lona nezizwe ziyakumlalela there will be one person noma kuzoba nomuntu oyedwa okuzohamba khambe bese kufika yena mase afikele lowo muntu ubukhosi bakhe bokwenza ukuthi nezizwe zimlalele sonke amen so ngamanye amazwi manje asakhulumi ngendaba yenzalo but sekukhulunywa indaba yobukhosi siyikhuluma indaba yenzalo kuGenesis sayikhuluma indaba yenzalo kuAbraham ivele kanjani inzalo kuGenesis inzalo ivele izokuchoboza ikhanda lenyoka ivele kanjani inzalo kuAbraham inzalo kuAbraham ivele izobusisa izizwe eziningi but la kuvela inzalo izobamba ubukhosi kuphela so ngamanye amazwi lenzalo kaJakobe izophatha nje ubukhosi ibugcinela umuntu othize oyothi mase kufike yena bese ke lowo muntu abe nobukhosi ezizweni zonke izizwe bese zenze njani ziyamlalela amen siphinde siyitholeke le ndaba ayisaqhubeki nje ngenzalo isiqhubeka ngobukhosi kwincwadi kaSamuel chapter number 7 verse number 1 to 17 ubabukekwana useke walifunda ke lelo verse ngeke ngisahlala kakhulu kulona kodwa ngamavesi nje ambalwa engifuna ukuthi ngiwathinte kulona 2 Samuel chapter number 7 verse 1 to 17 kwathi emva kwalokho uDavide washaya amaFilisti wawahlula wathatha itomu lomzimkhulu esandleni samaFilisti washaya nabakwaMowabi wabalinganisa I'm reading in a wrong place kwathi lapho inkosi ihlale endlini yayo uJehova eseyiphumuzile ezitheni zayo zonke nxazonke inkosi yathi kuNathani umprofeti pheka mina ngihlala endlini yamasedari kepha umphongolo kaNkuluNkulu uhlala phakathi kwezilenge uNathani wathi enkosini hamba wenze konke okusenhlizweni yakho ngokuba uJehova unawe so uDavid unesifiso sokwakhela uNkulunkulu indlu abantwana bakaIsrayeli baye eGibhithe bakhishwe eGibhithe udila nalesizwe manje uNkulunkulu asikhethile usikhethile kodwa manje sesiyizizwe esinamadoda awu12 lawo madoda awu12 azala abantwana bonke lawo bantwana babizwa ngokuthi uIsrael and uNkulunkulu bakhethela inkosi leyo nkosi ikhethwa ubona kuthi uSawuli leyo nkosi ayihambanga kahle phambi kaNkulunkulu wayahlulela uNkulunkulu leyo nkosi amen wabe seyivusele yakhe inkosi le nkosi ayivusayo uDavide lithi iBhayibheli uDavide wayeyinkosi ngokwenhliziyo kaNkulunkulu ile nkosi uDavide uNkulunkulu ade eyifuna yona kodwa ngesikhathi ethatha ubukhosi uDavide akabuthathanga immediately kuyena uSawuli kwaphela iminyaka ethize ngaphambi kokuba uDavide athathe isihlalo sobukhosi amen manje kulesi sikhathi uDavide asekusona enhlizweni yakhe noma engqondweni yakhe uyabona ukuthi uworried ngokuthi naye ubukhosi akazange azab-inherit noma abuzange bufike kuyena ngokofuzo zalo but ubukhosi ubunikezwe uNkulunkulu ngomprofeti amen
Manje la usenenhliziyo ufuna ukwakhela uNkulunkulu ithempeli, uyazi ke bazalwane mawonile ukuthi ube kanjani. Umuntu onile uzame nasekhaya ukuthi uplease abazali uncenge ukuze bazokwenzela okuhle. Amen. So uDavid ke ufuna ukwakhela uNkulunkulu ithempeli, kodwa uyayibona into enhlizweni yakhe ukuthi uworried ngani ngesihlalo sakhe sobukhosi ukuthi kuzowenzakalani ngaso. Amen. Ungane worried ngingenxa ukuthi uyazi uDavid ukuthi even inkosi abekwa ngaphambi kwayo wayengazalwa yiyona. uNkulunkulu nje wasusa uhlalo sobukhosi kusabuli wasinikeza yena uDavid. Amen. Verse number 4 kufika izwi likaNkulunkulu lafika kuNathani lathi verse 5 hamba uyitshela inceku uDavid ukuthi usho kanje uJehova uthi uyakungakhela indlu ukuba ngihlale kuyona na. Now ufuna ukwakha indlu ephysical. uNkulunkulu kangakhela indlu wena David ngokuba ngihlala angihlalanga ndlu kusukela osukile ngaphuma ngale eGibhithe kuze kube manje ngaze ngihlale endlini. Amen. Uverse number 8 uthi ke ngalokho uyakusho nje encekwini yami uDavid uthi usho kanje uJehova Sebaot uthi mina ngabuthatha endleleni ekwaluseni izimvu. uNkulunkulu mkhumbuza ukuthi isihlalo sakhe sobukhosi siqhamukapi, ukuthi ngakuthatha wena ungayona inkosi, ungenayo nento ethi uyinkosi. Khumbula ukuthi uDavid uqhamuka kulona uzalo lakwaJuda, kodwa ngamlanda uyilusela izimvu. Uyamkhumbuza uNkulunkulu, ngumbusi ngakwenza ukuthi ube umbusi wabantu bami bakwaIsrayeli, nganginawe noma aphi lapho wawuya khona. Uyamkhumbuza uNkulunkulu ukuthi ngiqinisekisile lokho ukuthi ube inkosi, and bengiloke nginawe kusukela before kuze kube manje. Amen. Usathi ke ngiyakumisela abantu bami uIsrayeli indawo, ngibatshela ukuba bahlale endaweni yabo bangabe basanyakaziswa. Uthi ngabathatha abantwana baIsrayeli ngababeka endaweni yabo ngabenza ukuthi bangasanyakaziswa. Uthi kusukela osukwini engabuyeleza ngalo ngabahluleli ukuba babe phezulu kwabantwana bami. Uthi ngasuka kubahluleli ngabanikeza bona until ngize ngibeke wena. Usuzongakhela kanjani ke mina indlu? Kodwa nayi into engizokunikeza yona, ngizokunikeza isiqinisekiso ngesihlalo sakho sobukhosi. Amen. Usathi kala nali naku verse number 12 kuyakuthi lapho izinsuku zakho seziphelile uzothi usuyigugele ubusulele koyihlo, ngiyakumisa inzalo yakho emva kwakho. Nali igama elithi inzalo futhi. Manje la igama elithi inzalo alisahambi lodwa, selihamba negama lobukhosi phakathi. Amen. Kuyakuthi lapho izinsuku zakho seziphelile ngiyakumisa inzalo yakho emva kwakho eyakuphuma ezibilini zakho ngiqinise umbuso wayo. So uNkulunkulu uyamtshela ukuthi yes, kwinzalo yakho uzoba khona ubukhosi buzoqhubeka and ngizoqinisa ubukhosi beingane zakho. Amen. Usathi ke lapho ke emva kwakho eyakuphuma ezibilini zakho ngiqinisa ubukhosi bayo, yiyo eyakwakha igama lami indlu, ngiyakuqinisa isihlalo sobukhosi sombuso wayo kuze kube phakade. Kodwa mechaza ngalenzalo nobukhosi bayo uthi kulenzalo yakho lengizokunikeza yona ezophuma kuwena, ubukhosi bayo buzoma kuze kube phakade. Engqondweni kaDavid ke ngoba phela kwakuyisikhathi ayibuka ngaso, wayebuka ukuthi kushuthi uNkulunkulu ngempela kumadodana ami uzongivusela indodana ezobusa ithathe engakhela indlu kuze kube phakade. Amen. So ngamanye amazwi uNkulunkulu mesho njalo siyathola la kwincwadi kaSamuel just to summarize later on ukuthi uSolomon wayakha indlu kaNkulunkulu, and mase yakile uNkulunkulu wafika wayiqinisa indlu kaSolomon, wayiqinisa isihlalo sobukhosi kaSolomon. Wamtshela uSolomon ukuthi ke wena ke uzohamba phambi kwami, kodwa meke waphuma ngale kwemithetho yami ngizokuvakashela ngikudiscipline wena noIsrael. Amen. So uncwadi yamakhosi oqala ngicela siye kuona chapter number 9 verse number 1. Sesibuka la ukubusa kaSolomon emva kokuthi akhe ithempeli uyakhuleka uyaNkulunkulu. Uthi ke lana ku verse number 5 ngiyakumisa isihlalo sobukhosi sombuso wakho kwaIsrael. Utshela uSolomon manje ukuthi ngizosibisa isihlalo sobukhosi bakho. Amen. Kuze kube phakade njengalokho ngasho kuDavid uyihlo ukuthi akuyukunqonywa umuntu kuwe esihlalweni sobukhosi sakwaIsrael. Kodwa uma nibuya ekungilandeleni nina noma nabantwana benu ningagcini imiyalo yami nezimiso zami engikubeke phambi kwami kwenu,
kepha nihamba nikhonze abanye onkulunkulu nikhuleke kubo. Ngiyakunquma uIsrayeli ezweni engininika lona nalendlu engiyingcwelisileyo, igama lami ngiyakulilahla ebusweni bami. uIsrayeli abe yisaga nesifenqo phakathi kwabantu bonke. Uthi lalela-ke weSolomoni, lendlu osowuyakhile-ke manje yayifuna ukwakhiwa uyise. Nayi into engizoyenza, bazothi abantu bebekhuleka kulendlu, ngizobezwa mebekhuleka. Ngizosmisa futhi isihlalo. Awu amen. Mofu verse number 5. Akasho ukuthi ngizomisa inzalo yakho Solomon. Kodwa uthi yini engizoyimisa? Uthi ngiyakumisa isihlalo sobukhosi. Kunamahluko-ke bazalwane kokumisa kwenzalo nokumiswa kwesihlalo. Ngesikhathi uNkulunkulu ethembisa kuDavide uthe inzalo iyo yakhe indlu. Kodwa la usethi isihlalo sobukhosi sizoqhubeka simi ngunaphakade. Kodwa nina shuldi noma uma nje meke naphuma nakhonza abanye onkulunkulu Israyeli, ngizonithatha nginenze isakhe emhlabeni. Ngizonihlaphaza nginishaye abantu banibuke nonke. Kodwa uNkulunkulu akalishintshile igama lakhe lokuthi isihlalo sobukhosi sizoma kuze kube phakade. Siphi leso sihlalo? Isihlalo sikaDavide, leso uNkulunkulu amthembise sona esizoma ingunaphakade. So ngamanye amazwi into esiyilindele la ekumele ithembeke uNkulunkulu ukuthi sifuna ukubona lesi sihlalo sobukhosi simi ngunaphakade. Amen. That is why ke bazalwane sikincwadi kaIsaiah uchapter number 1. uIsaiah uprofeta ngalesi sikhathi la khona uIsrayeli esephume esandleni. uNkulunkulu beyitheni condition noma umgomo, uthi umgomo ungakulingeke njengoba uhlele esihlalweni sobukhosi Solomon, uphume esandleni sikaNkulunkulu. Once wageja imiyalo yami wena noIsrayeli, ngizonenza impango ebusweni bomhlaba. Amen. Manje uIsaiah mebhala ku chapter number 6 ubhala ukhosi igama lenkosi eyodwa, igama layo Uziya. Uthi meyibiza ukuthi uNkulunkulu wambiza nini, uthi ngokufa kwenkosi uZiya. Wayenzeni uZiya abazalwane? Uziya enye yamakhosi athi ulentuzana umpriest kufanele ngabe uyahamba uyokwenza umhlatshelo. uZiya wafuna ukuzenzela yena umhlatshelo and uNkulunkulu wambulala uZiya wahliwa izinja. Amen. So mayekhuluma ngaleso sakhe senzeka kwaba isakha bonke abantu abasikhumbulayo. Ukhumbuza uIsrayeli ukuthi wabizwa nini. And mawukhumbuza ufuna bakhumbule ukuthi inkosi iyona, therefore nabantu bayona. Amen. So njengoba bona inkosi nabantu beqhubeka bona, uIsaiah yabakhumbuza ukuthi ekoneni kwenu kwenkosi uNkulunkulu wathe uzomtshaya aniphose ezizweni zomhlaba. So ngamanye amazwi uNkulunkulu uyabakakhuza abantwana bakaIsrayeli, ubanikeza ilentuzana izinto abazenzayo. Ku chapter number 1 kaIsaiah uyababiza uthi wozana nenza ububi obuningi la ezweni, kodwa azibali izono zabo, azibali izono zabo. Ku chapter number 1 verse number 4 to 6 uyaveza la uthi hawu sizwe sonayo bantu abasindwe ngububi inzalo yaba. Yabona abantu siyaliveza legama lenzalo kodwa akasayivezi ezinzalo elungile. Uthi nabo buqhubeka ngani, uthi nisizwe sonayo animile kulesa sethembiso uNkulunkulu asethembisa uDavide. Uthi ninzalo yababi bantwana bonakeleyo. Uthi bamshila uJehova, bamdela ongcwele kaIsrayeli, babuyele emumva, ningabe nisashaywa kuphi, nisaqhubeka ukwambuka na lonke ikhanda liyagula. Uthi gula kusukela emakhosini abo. Uthi bayagula kusukela emakhosini abo kuze kushona phansi nasemsileni wabo okwabantu abancane. Uthi nayo yonke inhliziyo ibuthakathaka, even abapriesti ekufuze ngabe yibona ababuyisela abantwana bakaIsrayeli uNkulunkulu, nabo uqobo lwabo bayagula. Uthi kusukela ematheni onyawo kuze kuba sekhanda akukho okuphelele ngamanxeba nje nemivimbo nemidwa emisha. Ngamanye amazwi uNkulunkulu uthini? Uthi yonke lenzalo kaIsrayeli njani yimbi. Amen. Abesiyabamema ke abamema athi verse number 18, wozani ke Israyeli, ngisaredi kunithethelela, wozani sithethe indaba. Chapter 1 verse 18, wozani sithethe indaba, usho uJehova, noma izono zenu zibovu kakhulu ziyakuba mhlophe njengeqhwa, noma zibovu njengabubende ziyakuba njengoboya bezimvu. Uma nivuma nje vumani bese niyalalela nizodlo kuhle kwezwe. Amen. uIsrayeli waqhubeka wenza izono. Verse number 21 uthi yeka umuzi othembekileyo waphenduka waba yisifebe. Uthi uIsrayeli ufebile uhambile nabanye onkulunkulu bayakhonza ema-altareni. Uthi isiliva lakho seliphenduke amanyama,
izikhulu zakho ziyihlubuki. Uverse number 27, umuzi othembekileyo eSiyoni liyakuhlengwa ngokwahlulela namaphendukayo kulo ngokulunga. Uthi nayi into engizoyenza kunina Israyeli. Uthi nina ngizonahlulela. Number 2, abaphendukayo ngizobanika ukulunga. Oh, amen. Khumbula-ke labazalwane ukuthi uNkulunkulu yini acomplaina ngayo. Ucomplaina ngamakhosi, ucomplaina ngabapristi, ucomplaina ngawo uqobo lawo Israyeli. Oh, amen. And then uNkulunkulu abesethi-ke kubona, nayi into esengizoyenza manje. Sengizonikeza eyami inkosi. Sengizonikeza eyami inkosi. Ubanikezile inkosi uIsrayeli bona namakhosi abo. And useyabatshela ku chapter number 9 uthi I will give you my own king. Ngizonikeza inkosi enizoyinikezwa yimina. Oh, amen. Uthi verse number 2, abantu bahambe bumnyameni babona ukukhanya okukhulu abahlezi ezweni lethunzi lokufa. Ukukhanya kuyakubakhanyisela, uyakwandisa isizwe akhulise intokozo yaso. Nayi into ezokwenziwa ile nkosi. Izobalethela ukukhanya abantu, izobandisa isizwe, izobalethela intokozo ngokuba ijoka lomthwalo wayo nendlu yamahlombe abo noswazi lomhluphi wabo uyakwaphula njengasosukini likaMidiyani, ngokuba zonke izicathulo ezifinyezileyo esiyakulalwini sokulwa nezingubo ezigingwe egazini ziyakuba ngezokushiswa zidliwe ngumlilo. Uzoqala awahlulela uIsrayeli, awushaye, awujaje ngaphambi koba unikezele inkosi. Oh, amen. Usethi verse number 6, nayi isign yokuthi uIsrayeli ngizonikeza inkosi entsha. Uthi ngokuba sizalelwe umntwana siphiwa indodana. Uthi nizonikeza umntwana azalwe kodwa indodana nizoyiphiwa. Indodana yophezu konke iyona nizoyiphiwa. Abese yachazwa le ndodana ukuthi kanjani. Oh, amen. Bese lithi lana ngokuba sizalelwe umntwana siphiwa indodana, chapter 9 verse 6. Uyakuba semahlombe akhe negama lakhe liyakuthiwa umluleki omangalisayo, uNkulunkulu onamandla. Nizonikezwa indodana enguNkulunkulu, and leyo ndodana enguNkulunkulu iyona eyakunbusa and iyona eyakuba inkosi eyoletha ukwahlulela kuyona kunini. Verse number 7, umbuso uyakuba mkhulu ukuthula kungabi nakuphela esihlalweni sobukhosi sikaDavide. uNkulunkulu usehlanganisa lezi zinto zombili manje, isithembiso sakhe sobukhosi, isithembiso sakhe senkosi ebusingunaphakade. Uthi-ke manje ngizonika inkosi, le nkosi izovela esihlalweni sikaDavide. Akasho ukuthi izovela enzalweni nje kuphela, uthi izovela futhi esihlalweni sikaDavide. Abesethi leyo nkosi umbuso uyoba semahlombe ayo. Amen. And umbuso wayo, i-character yawo iyokubusa ingunaphakade nasembusweni wakhe, ukuze uqiniswe usukelwe ngokwahlulela nangokulunga kusukela manje kuze kube phakade. Ukushisekela kukaJehova Sebawothi kuyakwenza lokho. Sathi uNkulunkulu, mina uqobo lwami ngizoyenza lento yenzeke. Oh, amen. Ingakho-ke bazalwane uIsaya esibiza ku chapter number 53 verse number 1 ebuza uIsrayeli ethi ngubani owakholwa ngesizwileyo na? Athi nayi indlela uNkulunkulu anisindisa ngayo ebubini benu, nayi ingalo anisindisa ngayo uNkulunkulu. Uthi kodwa ubani oyambulelwe leyo ngalo? Ubani oyambulelwe ukuhlenga kaNkulunkulu okusuka kuyena onguJesu Kristu la? Usethi-ke ngokuba yakhula njengehlumela, yatshalwa indodana uNkulunkulu ayikhuluma ngayo. Uthi uyakumtshala njengehlumela bese njengehlumela abese ayakhula, abese ayakhula. Oh, amen. Ubuza lo mbuzo uIsaya manje uthi ubani wakholwa yilokho? Ubani wakholwa yilokho uNkulunkulu asitshele kona? That is why ke bazalwane masifunde incwadi kaLuke. Ngicela sibuyele nje kwiNew Testament. Incwadi kaLuke chapter number 1. Incwadi kaLuka chapter number 1. Sizobuka khona uverse number 26 kuya 33. Uthi la verse number 26, ngenyanga yesithupha ingelosi uGabriel yathunywa nguNkulunkulu emzini waseGalile ogama lawo yiNazaretha, entombini eyayimiselwe indoda obizo layo nguJoseph wendlu kaDavide. Now, sesikhonjiswa this woman, intombazane, and le ntombazane imisiwe, shuthi ukumiselwa bamagano wabantu bengakahlangani. Hayi le ndlela namhlanje le bethi bexoxa babebenza. Umisiwe lo.
umiselwe lo ngala. Kodwa abanjani? Abakahlangani. Mangithi abakahlangani kusho ukuthi akekho osalale nomunye. Amen. Entombini verse 27, entombini eyimiselwe indoda. And iyavezwa legama lithi entombini. Uqinisekisa ukuthi uNkulunkulu usinikeza lo mbono ayezowufezekisa ngenkathi ebalethela inkosi. Entombini ebizolayo eyimiselwe indoda ebizolayo nguJoseph. Bese yachaza umbhali ukuthi lo Josepha lo ungowendlu kaDavide. Ibizo lentombi nguMaria. Ngesikhathi uNkulunkulu uhlakaza uIsrayeli ukuhlakazela ezizweni, uhlalile ezizweni isikhathi eside kakhulu 70 years. Wabuya wazokwakha iThempeli and emva kwesikhathi esingangeminyaka u400 uJesu Kristu yazala. uIsaiah ukhuluma ngalesi prophet long time ago. Lesade sikhuluma ngaso. Ethi ngalo kaNkulunkulu embulelo ubani na? Athi yatshalwa njengehlumela, yakhula phambi kwakhe njengehlumela. So ngamanye amazwi uNkulunkulu mekhuluma ngengalo yakhe le ekhula phambi kwakhe, that is to say uJesu Kristu uzozala bese yakhula njengabantu bonke. Amen. And nayi intombazane la ngalesi sikhathi kaIsrayeli babuswa inkosi engaqhamuki ozalweni kaDavide. Igama layo inkosi kwakuthiwa uHerod. Ubukhosi kaDavide baphelela kwindoda ebizwa ngokuthi uZakhariya eyayikade iyinkosi. After bekade behluliwe umbuso wamaMede ulentuzana ngesikhathi ubukhosi buhlukana lapho le ndoda kwanqabuka ubukhosi bayo and banikezwa inkosi beyinikezwa amaRoma. Igama layo kwakuyile inkosi lethu uHerod. And uyabusa uHerod ngalesi sikhathi and akekho umuntu obonayo ukuthi uNkulunkulu wathembisa wathi isihlalo sikaDavide soma kuze bephakade. So ngaleso sikhathi no one noma akekho umuntu ohlezi esihlalweni sikaDavide. And nayi ingelosi lethi isiprofeto wentombazaneni ekuthiwa uMaria. Uthi ke verse number 28, yangena ingelosi kuye yathi ewe nophi umusa inkosi nawe ubusisiwe esifazaneni. AmaRoma akabona ukuthi uMaria ungcwele ngawonke. uMaria nje intombazane efana nawo wonke amantombazane, uyisoni njengawo wonke amantombazane, kodwa uphila ukulunga kokwaIsrayeli. Lithi ke kepha yena wethuka ngezwi layo ezindla ngokuba kungaba ngokubingelela kuni lokho. Ingelosi yathi kuye ungesabi Maria ngokuba ufumene umusa. Nayi into yokuqala emhlukanisa uMaria njengoba naye esoni uNkulunkulu menzela ini umusa ukuthi enzalweni yakhe kwenzeka uGenesis chapter 3 verse 15. Amen. Ingelosi yathi kuye ungesabi Maria ngokuba ufumene umusa kuNkulunkulu. Umusa oqhamuka ngqo uNkulunkulu. Bheka uzakhulela uzali indodana uyiqamba oqala inzalo. Uzoba nenzalo umuntu wesifazane. Le nzalo izokhiphela indodana. Uyiqamba igama layo ukuthi uJesu. Yena uyakuba mkhulu athiwe indodana yoPhezukonke. Amen. Kufezeka incwadi kaIsaiah uchapter number 9. Iyakuba indodana yoPhezukonke, inkosi uNkulunkulu iyakumnika isihlalo sobukhosi sikaDavide. Hayi ukuthi isihlalo sobukhosi sikaDavide nje uzalelwe kusona ngokwegazi phela. Ukuthi mhlawumbe uzelwe indoda, kodwa uNkulunkulu owanika uDavide isihlalo esisusa kuSawuli usinikeza manje uJesu Kristu. Amen. Njengalokho uNkulunkulu wathe uSawuli mona, uNkulunkulu wamsusa uSawuli wanika uDavide isihlalo sobukhosi. NoJesu Kristu umnikeza isihlalo sikabani? SikaDavide. Amen. Uyakuba inkosi yendlu kaJakobe kuze kube phakade nombuso wakhe ayukuba nakuphela. So isithembiso sikaNkulunkulu kuDavide nasi sisamile. Inkosi isazoba khona, isihlalo sizoba khona, sizoma kuze kube phakade. Isihlalo soma kuze kube phakade. Futhi uNkulunkulu uveza ukwethembeka kwakhe. Wathi kuSolomoni, uma niphenduka nisuke ezweni lami, yonke inzalo yakho uyakuyiqeda, wonke uIsrayeli uyakuqeda, awuyisehlana. Kanjalo wabayisa ekuthunjweni iminyaka engango-70. And sebathumbile iminyaka engango-70 balahlekelwa isihlalo sabo sobukhosi. Uyasithatha isihlalo sobukhosi manje uNkulunkulu sinikeza nangozelo ngowesifazane engazelwe indoda. Sekuhlangana izwi likaGenesis chapter number 49 la khona enzalweni uNkulunkulu enikeza isihlalo esasiba isiprofeto sikaJakobe esizoma induna phakade singasuki kuye kuze kufike lowo esimfanele.
nangu uJesu Kristu ofanele isitalo sobukhosi. Nangu uJesu Kristu ethi mayikhuluma ingelosi itshela izazi zasempumalanga ithi hambani nimthole uJesu Kristu belandela inkanyezi bamfune bathi uphi lowo ozelwe inkosi betshela uHerodi. Izazi zasempumalanga zathi kuHerodi uphi lowo ozelwe inkosi na? Batshela umuntu osenze esithalweni engasisona sakhe. Bathi ukhona umuntu ozelwe and lowo ozelwe uzelwe eyinkosi. Awu amen. Uphi lowo ozelwe inkosi ze ukuzokhothama kuye. Ngicela sibuyele kwincwadi kaIsaya 53. Lapho incwadi kaIsaya iveza icharacter yesihlalo sikaDavid kaJesu Kristu. Lithi ngokuba yakhula njengehlumela phambi kwakhe. So ngamanye amazwi uNkulunkulu wamtshala uJesu Kristu. Leyo nto ungayifunda uyiqhathanise nencwadi kaJohn chapter number 1 uverse number 1 ithi eqaleni wayekhona ulizwi wayekuNkulunkulu. Awu amen. Bese ulizwi lithi eqaleni wayekhona ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu, ulizwi lo osuke eqaleni. Awu amen. uJesu Kristu uyingalo kaNkulunkulu, uhlezi esithabeni sokudla sikaNkulunkulu. uJesu Kristu, awu amen. Yena ulizwi weza wakha enyameni, verse number 14. Ulizwi waba inyama wakha phakathi kwethu sabona inkazimulo kaNkulunkulu. So ngamanye amazwi uJesu Kristu noma ulizwi uNkulunkulu ehleze ezulwini wangena enyameni waphenduka waba umuntu. Inzalo wesifazane yaba umuntu ngaphandle kwendoda. Awu amen. Kodwa uIsaya kunento ayisho la ku verse number 2. Uthi ngokuba yakhula njengehlumela. Ihlumele isihlahla sithathwe kwenye indawo sazotshalwa kwenye indawo. uJesu Kristu okokuqala akasiyena owezwa. Usho kaningi uJesu Kristu ethi angisiyena owezwa, mina ngaqhamuka phezulu nina ningaqhamuka phansi. Awu amen. Uthi nina nikhuluma ngaphansi mina ngikhuluma okaphezulu. Utshilo Nicodemus chapter number 3 kaJohane ukuthi wena umfundisi kaIsrael kodwa uzazi lezinto. Uthi sikhuluma esikwaziyo kodwa nikuthatha ubufakazi bethu. Awu amen. Nangu la eyihlumele etshaliwe. Uthi nanjengempande. Isihlahla lesi ukubona maqhamuka umama ebona izimpande zakamakhelwane ebona ukuthi izimbali zakhona zinhle abese efika ehlephula igatsha alithatha ulihloma kwakhe bese kumila izimbali nakhona. Awu amen. Lithi iBhayibheli la nanjengempande emhlabathini omileyo. uNkulunkulu wabuka emhlabeni wabona ukuthi akekho olungileyo. Wabuka wabona ukuthi bonke abantu bayizoni. Wahamba wayothatha engalweni yakhe wahlephulela abantu wabanikeza inkosi ekunguJesu Kristu. uJesu Kristu unguNkulunkulu esuka ebuNkulunkulwini. Wehla wezemhlabeni wahlala phakathi kwabantu waba inyama waphila phakathi kwabantu. So ngamanye amazwi uJesu Kristu uzile emhlabeni kodwa uJesu Kristu akasiyena wasemhlabeni. uJesu Kristu unguNkulunkulu ombethe inyama eyinzalo wesifazane. Ephiwe isihlalo sikaDavid. Awu amen. So lowo oyinkosi yabaJuda uzelwe. Wakhula njengempande emhlabeni somileyo. Abesethi ke yayingena simo nabuhle ukuba siyibuke. Nayi into edala uIsrael reject uJesu. Nayi into edala uIsrael reject uJesu. Because uJesu mayezelwe wayengena imajesty. Amakhosi mezalo azalwa ebukhosini. Azalwa ngamakhosi but ayengena imajesty. Ingakho uNkulunkulu amnikeza isihlalo esinjengesikaDavid, just like uDavid no one knew uzoba inkosi. Wayehlalela nezimvu ezichobela isiginci sakhe lezimvweni. Kodwa uNkulunkulu wamthatha khona wamenza inkosi. uJesu Kristu uzelwe inkosi kodwa into esiyibona la ukuthini ukuthi ekuzalweni kwakhe lithi iBhayibheli wayengenayo. Uma ufunda ngeSizulu lithi iSizulu yayingena simo engazi mhlawumbe wayemumbi. No, lithi wayengena majesty. Wayengena ubukhosi obukhazimulayo efika emhlabeni in such a way that abantu babengamfuni. Akazalwanga ephethe ezibubende noma ingubo ezinamarope amahle. Abantu ababezosima bembona bathi bayede son of a king. He was not like that. Kodwa wazalela esitebeleni samahashi njengabantu bonke. uJesu Kristu bayifika emhlabeni akafikanga ngobukhosi obufana namanye amakhosi. Kodwa uJesu Kristu wazalwa ezalwe ngenayo form of majesty. Yet uNkulunkulu wayemnikile ubukhosi, wayezelwe eyinkosi yamaJuda. Wayezelwe eyinkosi yamaJuda. Wazalela endaweni empofu. Kodwa masibuka la kwincwadi kaMaria chapter number 1 siyathola isizathu salokho. Awu amen. Ngicela siqedele khona. Verse number 13.
verse number 31, chapter number 1. Bheka uzawukhulela uzale indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu. Yena uyakuba mkhulu athiwe indodana ophezu konke. Inkosi uNkulunkulu iyakumnika isihlalo sobukhosi sikaDavide. Uyakuba inkosi yendlu kaJakobe kuze kube phakade nombuso wakhe ayikuba nakuphela. uMaria wathi engelosini lokhu kuyakwenzeka kanjani na ngokuba ngingayazi indoda na angiyazi indoda ngizoyithola phi lento. Ingelosi yaphendula yathi kuye umoya ongcwele uzawukuza phezu kwakho okungaqhamuki kuwena okuqhamuka phezulu kuzohlala kuwena. Lokho okuqhamuka phezulu kunguNkulunkulu kuhlala kuwena ungasemhlabeni. Uzawukuza phezu kwakho amandla phezu konke okushuthi uza ngamandla phezu konke akusibekele ngakho ke okungcwele ozakuzala kuzakuthiwa indodana kaNkulunkulu. Now angikwazi ukuchaza ukuthi kwenzakalani kodwa khona into engiyaziyo ukuthi after lawo manje sekhona uNkulunkulu wayesesenyameni esewumuntu. Amen. Angikwazi ukuchaza ukuthi kwakhonsivwa kanjani anginawo amazwi kodwa ikhona into engiyaziyo ukuthi after leyo moya sofikile kuyena uMaria kwatholakala oyinkosi and lowo oNkulunkulu. uMateyu chapter number 1 verse number 21 uthi uzakuzala indodana uyiqambe igama layo lokuthi uJesu ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni. Now lo muntu lo uzalwa engenaso isono and uyaqualifya ukusindisa abantu ezonweni. Lokhu konke kwenzeka ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa inkosi ngomprofeti ukuthi bheka intombi yakhulelwa izale indodana bayakuyiqamba igama lokuthi uImmanuel okungukuthi ngokuhumushwa uNkulunkulu unathi ukuthi uNkulunkulu unathi. Amen. So ngicela sibuke nje bazalwane le verse lokugcina ngaphambi kokuba sivale. Cela sibuke incwadi ka1 John chapter number 3 verse number 8. 1 John chapter number 3 verse number 8 and chapter number 5 verse number 19. Nasi isizathu sokuthi uJesu Kristu eze kanje. Nasi sokuthi uJesu Kristu eze ngenyama emhlabeni. Uthi verse number 80. Umoya sorry. First John chapter 3 verse number 8. This is verse number 80. Owenza isono ngokaSathane ngokuba uSathane uyona kwaseqaleni. Nayi into eyenzakalayo. Umuntu ungena kanjani ngaphansi kombuso kaSathane? Ngokwenza isono. iBhayibheli liyasivezela la ku chapter number 5 verse number 19 ukuthi uSathane uyabusa umhlaba till today. Ithi verse number 19 ka chapter 5 siyazi ukuthi lo nalo ozelwe nguNkulunkulu akoni ngokuba ozelwe nguNkulunkulu uyazigcina nomubi akamthinti. Siyazi ukuthi singaba kaNkulunkulu nokuthi izwe lonke limi ebubini. So ngamanye amazwi uSathane yababusa abantu kodwa babusa ngani? Ngezono zabo. Ubabusa ngobubi babo. Kodwa uJesu Kristu la ku chapter 3 verse number 8 lithi lana owenza isono ngokaSathane ngokuba uSathane uyona kwaseqaleni. Indodana kaNkulunkulu yabonakaliswa. Ngalokho ukuze ichithe imisebenzi kaSathane. Sasingeke size sikwazi bazalwane ukuthi sisindiswe ngaphandle kokuthi uJesu Kristu akwazi ukumbatha inyama abe ngolungileyo simelayo phambi kwaNkulunkulu. Amen. Sasingeke size sikwazi ukusindiswa ngoba thina uqobo lwethu simi silahliwe phambi kwaNkulunkulu. Ngamanye amazwi uJesu kuphela onamandla okusisindisa phambi kwaNkulunkulu. Uma umbhala amaHebheru ebhala uthi wambatha inyama njengabafowabo lokhu engasindisi ingelosi kodwa esindisa abafowabo. Uthi verse number 10 ka chapter number 2 amaHebheru uthi ngokuba kwakumfanele yena ukukhona konke ngenxa yakhe nokukhona konke ngaye ukuba lapho eyisa amadodana amaningi enkazimulweni aphelelise ngezinhlupheko yena oyinkosi yokusindisa kwakhe. Verse 14 ngakho ke njengokuba abantwana bahlanganyela igazi nenyama naye uqobo wahlanganyela khona lokho ukuze ngokufa umchitho benawo amandla okufa nguSathane. Ubani obenegunya lokuthi angasinqobela uSathane? Ubani obenegunya lokuthi bengasimela phambi kwaNkulunkulu? Yilo ongenasi isici, yilo ongenasi isono okuJesu Kristu. Verse 17 ngakho ke kwamfanele ukuba abe njengabafowabo, abe njengomuntu njengami nawe, abe njengabafowabo kukho konke ukuze abe ngumpristi omkhulu obehawukelayo nothembekayo kokaNkulunkulu kube inhlawulo yezono zabantu.
uyena ongakwazi ukusimela phambi kaNkulunkulu engumuntu understanda inyama, eyimele futhi inyama, ebasindisa futhi abantu ezonweni zenyama. Ngicela sikhuleke. Baba wethu ongcwele, namhlanje uNkulunkulu wethu ongcwele emini, siyabonga Nkosi umsa wakho senzele wona ungaka. Impela uNkulunkulu wethu onamandla yilowo nalowo ongakholwa ingoba ingalo yakho ayimbuliwe kuyena. Nkosi siyathandaza ukuthi ingalo yakho yambulwe phezulu kwabantwana bakho. Impela uNkulunkulu wethu onamandla siyathandaza ukuthi lowo oyinkosi yethu nalowo ongakwazi ukusehlukanisa nesona, ommisile nothembisile ngayo kubezalo, ezalelwe thina ukuze thina Nkosi sibe nomlamuleli phakathi kwethu noNkulunkulu. Kanjalo uNkulunkulu wethu ongcwele, ngiyakhuleka Nkosi ukuthi siqiniswe ngalamazwi. Kube lowo nalowo ongaqondi ukuthi kungani uJesu Kristu engcono kunezinto zonke. Ngiyathandaza uNkulunkulu wethu onamandla kuba yilowo nalowo wabona ukuthi uJesu ufanelwe kuma phambi kwethu noNkulunkulu ukuze asihlangule ezonweni zethu. Ngicela konke lokho ngoJesu Kristu Inkosi yethu. Amen.